Asiphinde sibingelele kubabukeli be-Transformation Live. Njengenjwayelo siyakhuthaza ukuthi abantu be-subscribe, be-like. Ikakhulukazi before ubuka ivideo nje sengathi unga-like. Bese uyakwazi ukuthi umeme nabanye bekwazi ukuthi nabo bezolalela ezinye zezinkulumo esikhulumayo. Asikhulumi-ke izinto ezenzeka kude, but sikhuluma izinto ezenzeka nje kuthina emphakathini yakithi. Njengoba ngeke ngasho phambili ukuthi umuntu aqale ekhuluma indaba zasejele, kodwa indlela abantu ngeke ngathi nje ngihamba edolobheni kwaNongoma ngabizwa khona indawo kuthiwa kwashukela lapha kwaNongoma, kuyaphuzwa lapha ngidlula nje ngakhona ngilunguza. Ngabizwa ngezinye insizwa lapha nazibonga ukuthi ezinye izinto esikhulumayo ziyabaphilisa, bayaqwashiseka kakhulu ngoba sikhuluma ngezinto mina ngiyathanda ukuthi umuntu ngaphezulu yonke into aveluishe umphefumulo womunye umuntu. Ngeke ngakhomenta kune post angisazi bipost Mr. khona insizwa kuthiwa uChris, angazi uChris bani la ku Facebook ibipost ukuthi khona insizwa, ngazi lwenzeka kublulu udaba, khona insizwa efice ishende lele nomfazi nengodosi endlini, yafika yakhiya leyo ndoda yafaka upetrol yashisa indlu, shuthi kwasha ishende nendoda. Ngase ngikhomenta lapho ngathi lensizwa kube ibiuvele wisho umphefumulo womunye umuntu la ekhona ngaba yisoli manje, ngoba phela lento okubulala umuntu bayebethi-ke mabesho bethi hayi inhliziyo yayiphakela okusha abantu, bethi hayi inhliziyo yayiphakelwa ngikwazi-ke lokhu kusho ukuthini. Kodwa mina ngiyaye ngithi engikwaziyo mina ukuthi uma usumbulela umuntu, uma nje usumbulela bese uyaboshwa, kuba zinsukwana nje noma kuba ngamahora ambalwa bese uyayisola ngaleso senzo, uzufise ngathi isikhathi singahlehli, yabona, uzufise ngathi isikhathi singahlehli. Ngiyaye ngithi-ke mangikhuluma into ezinjalo, mangiphawula endaweni ekanjalo, ngiyaye ngithi ngiyafisa ukuthi omunye umuntu oyofica intombi yakhe ilele neshende sengathi engangayibulala, engalibulali futhi neshende, kodwa athola indlela. Ngiya-understand ukuthi umqondo usuke uphithene, kodwa sengathi engathola indlela ukuthi adlule nje smooth kulento, ngoba kulesi sikhathi samanje indlela okujolwa ngayo kusho ukuthi ungabulala abantu abangaki, ubulala lo muntu nje ngoba uyena omfice nentombi yakho. What about labo ngabaficanga kodwa abajolana intombi yakho-ke? What about labo? Bengithi angidlule lapho, kodwa-ke udaba engifuna ukukhuluma ngalo udaba la khona icala elimbula khona ingubo lingene. Kuyaye kuthiwa lembula ingubo lingene. Lokho kusho ukuthi icala uthi ungalihlelile ukulenza, kodwa lilethe lona kuwena ukuthi ulenze. Kuza lona icala kuwena lithi ngenze, sengifikile. Kunensizwa yasemsinga eMabomvini, ngeke ngalibhala lo daba, likhona epage ne-MC Menzisto Media SA. Isihloko sithi usizo lensizwa yasemsinga eMabomvini eyaphuma sekuvalwa amehlo enkantolo yakwaNongoma, ngecala elayibopha emva kokuhlangana nesidumbu somuntu ngakubo kwentombi, intombi le babehlangane nayo ku Facebook. Udaba lolu ngomhla leyo nto yaqala, lensizwa ithi ngomhla ka-24 September ngamaholide nje, 24 September ngo-2022, shuthi last year. Ithi lensizwa yaseMabomvini yakwaDlamini Sibongo
ithi ngomhla ka24 September yayisekhaya isegoli ngokwamatoho kodwa ngomhla ka24 September kusho ukuthi yayifikile ifikele amaholiday. Ithi nje yathi kubo yayisi inboxa enye intokazi nje sencane kusho ukuthi yayijwayele ukuyibona la ku people you may know ku Facebook. Inokuyilandela nje lentokazi yayisencane ijwayele ukubhinqa ivunule. Uthi wayelokho eyilandela nje eyibuka lentokazi kwase ukuthi ngomhla ka24 September yaposta lentokazi kusho ukuthi nje ntambama ngabo 3 4 5 kanje yaposta isithombe sayo ibhincile. Wayese inboxa umfoka Dlamini insizwa nje sencane ngoba ithe ina 36 years. Why inbox umfoka Dlamini lentokazi yaphendula waqhubeka wazethula kuyona ukuthi ungadlamini emsinga emabomvini ucela ukuyazi ukuthi ngiyakuphi yona. Yangabi samnaka nje kwase kuthi uma esegibele sesegoli emva kwamaholiday few days uthi mayisesegoli bese yamphendula lentokazi izimphendule kule mbuzo abekade eyibuzile engaphendulanga kuyona bese ichaza ukuthi hayi umuntu kade esebhizi nemicimbi emakhaya ingakho kusho intokazi ingakho ungakhonanga ukuphendula. Uthi kuDlamini waxoxa ke nalentombi yasho ukuthi ngiyakwanongoma eBuxton. eBuxton ke kwanongoma isuqedeni yigama nje elithi igama leli gama elithi Buxton yigama elisho ukuthi oqedeni kusho ukuthi abelungu behluleka nje ababebhala indawo njengoba ziningi kangaka nje indawo abelungu ababeyibhala babeyibhala wrongly. Indawo le lapha ngakithi musuka kwaNongoma uya kwaHlabisa udlula khona eBuxton. Indawo leyo esoqedeni abelungu behluleka ukubhala ukuthi oqedeni babhala ukuthi buqedeni. So mawusulubuka igama elithi buqedeni musulipronounce selipronounce ka sengazi ukuthi lithi Buxton. So ke lentombi yathi ngiyase eBuxton kwaZulu. Uthi kumfoka Dlamini baxoxa nayo ku inbox wagcina secela inamba waxoxa na WhatsApp. Uthi ke uDlamini kwathi makuhamba isikhathi wayese bagcina ke esecela nokusho ukuthi bagcina ngoba into eyenza ukuthi conversation yabo igcine siyiqonda. Uthi ke umfoka Dlamini wayesejwayele ukuxoxa kakhulu nalentokazi ku Facebook ku inbox waxoxa nje bexoxa baze banikana nenamba yamnika inamba wayi WhatsApp abaxoxa na WhatsApp. Kuthe nje khona etsukwini ngoba uthi nasemsebenzini mayisemsebenzini isikhathi esiningi nje mayibuya emsebenzini sekuxoxa nalentombazana ku WhatsApp ku WhatsApp na Facebook. Uthi ke uthe engayiboni lentokazi kwaze kwaphela usuku lwanamhlanje lwaphela lwakusasa engayiboni ku WhatsApp na ku Facebook. Uthi waseyayifonela wabuza ukuthi hawu ndaba ezitha ngangikubona esencane le ntombazana. Uthi uDlamini wayesethi ndaba ezitha ngangakubona ku Facebook na ku WhatsApp isithi ke intokazi le nayo idatha engenalo. Wayesecela inamba uDlamini wacela inamba yayo wayeseyifakela idatha wabuza ukuthi uHodacom noma uMTN. Waseyifakela idatha efuna ukuyifakela u30 rand ngephutha kwavele kwashaya ku300 rand kwangena u300 rand airtime kulentokazi. So uthi mayithi uyabheka uDlamini hawu kungena u300 yabe sifona back lentokazi sibonga yabonga ukuthi isibonga airtime. Kwase kubanzima ke uDlamini ukuthi ethi hayi leyo airtime ingene ngephutha kahlahle bengithi ufuna ukufaka u30 rand kwase kubanzima lokho.
So uthi uDlamini ke from lapho ke yavele yaba excited intokazi le yabonga kushuthi ngokwayo yayitshena ukuthi uDlamini usebenza kahle uze izomupha imali nani uma sebethandana kwayisikhashana nje yayisiyavuma ke intokazi ukuthi hayi bengathandana. So lentokazi yaneminyaka u25 years old makusho uDlamini ngoba into yango 2022 le yayingakabunayo ke nengane. Ngikhuluma ngecala malimbula ingubo lingene ngoba umuntu mayezobandakanye ecaleni akaboni sathana uqhamuka ngendlela eziningi ke kubantu. Uthi uDlamini kuthe kuhamba kwesikhathi wayesecela kubuka lentokazi uDlamini mayesho kuseduze kwesikole ayikho kude kakhulu kodwa isikole siseduze mawusuka kubuka lentokazi isikole ekuthiwa iMfinyeli High School khona lapha eBuxton. Uthi kuDlamini babe sivuma lentokazi base khona lapho uDlamini wayesecela ukuthi wayeseyibuza ukuthi ngakwazi ukukhupha lentokazi zegoli uyafisa ukuyibona ngakwazi wayibuza ukuthi yake yaya negoli ithi ke ayikaziye egoli. Usethi uDlamini naye uyacela ukuthi ifike wathi ucela ufike iqondanise ne25 October ngoba yena uhola nge25. Ayibe siyavuma ke intokazi besithi kodwa ifisa ngazi ukuthi ukufika kwayo ngaba nomcimbi kungaqondana nomcimbi endaweni ngoba ayinayo indlela ukuthi iphume isuke kubo iyegoli kanti ingcono makunomcimbi ngoba intombazane ethanda ukuhamba imicimbi ubuyibhince nani baku-understanda lokho kubo. Yathi ayazi ukuthi ngenza kanjani yathi kodwa uma ihamba yegoli icela ukuthi mayifika ingalali ngoba ngeke ikwazi ukuchaza uma ngahlilale ngeke ukwazi ukuchaza kakhulu ngendaba yokuthi kadiyephi. Bavumelaneke nalentokazi uDlamini ukuthi hayi izonyuka iyegoli. Kushuthi uDlamini wabe sevumelana nalentokazi ukuthi ayifike egoli. Bavumelana ukuthi ayifike ngomhla ka28 October kwaUlwesihlanu 28 October 2022. Kuthe evikini nje ngolwesibili intokazi izofika ngolwesihlanu yayisisend message uthi uDlamini yayisisend message intokazi yathi manje inenkinga umama wayo uyahamba ngolwesihlanu leli ekufanele ifike ngalo so izosala nogogo wayo so ngeke isakwazi ukuthi ifike egoli. Yathi manje ayazi ukuthi ngenza kanjani. Yayisithi kodwa uma wena Dlamini ungakwazi ukusuka egoli uze la kwaNongoma singakhona ukubonana ngoba ngizobe ngisele nogogo izoba khona indlela ukuthi ufike la ekhaya uzolala. Uthi uDlamini before aye kufika usuku ngomhla ka28 October 2022 wayeseke wayipha lentokazi imali uthi wayeseke wayipha 500 kabili ngoba kunemadlana nje ayenayo uthi wayipha 500 ingazange ucele lo 500 wavele wayipha nje wathi hayi ngibona ukuthi uthenga udrink ngalapho ngibona ilanga libalele so wayipha nje so yabana lokho kumthemba ke. Uthi uDlamini ngomhla ka28 isishila intokazi ukuthi yona ngeke sekunesimo sokuthi ngeke isakwazi ukuze egoli ngoba ngeweekend unini uzobe engekho so seshila umama wayo ukuthi uyahamba angazi noma iyakubo noma iyapi so ucela ukuthi isale yenze 1 no 2 no 3 uthi kuDlamini bese ngithi hayi ayikho inkinga. Nangempela ngolwesihlanu
ekuseni uDlamini akayanga emsebenzini ngalelo langa. ngoLwesihlanu ekuseni uDlamini uthi wasuka eGoli wabheka kwaNongoma ehamba exoxa naye intokazi le yamlayela intokazi ukuthi hayi mufika kwaNongoma uzofike uye eplaza ufike ufuna imoto eziye eBuxton. Mawufika eBuxton yamlayela nestop ukuthi uzokwehlaphi. Uthi uDlamini nangempela kwakungoLwesihlanu mhla 28 October 2022 wayethatha itekisi wayehla ephikelele kwaNongoma. Mayifika kwaNongoma wafika wakhipha imadlana wayesethenga izinto nje ezincane Spa thenga into ezincane wayese ehambe yofuna amatekisi aya eBuxton ngenxa ukuthi ibattery yakhe yefoni yayisincane. Uthi uDlamini wayeseyibhalela lentokazi wathi yazi ibattery yami yaphela kodwa itekisi siyaphuma la, so bengicela ukuthi at least ngikufice khona, ngikufice estopini leso thi angehle kusona ngoba wayezohla ngaphambidlana nje kwaseBuxton estation la estopini sasoKedeni. Uthi wayezohla nje ngaphambidlana akayazi uDlamini indawo. Uthi yaphuma itekisi yafika nje sekuthanda ukuthi sekuthanda ukuhwaqa noma kwangaka eminyama phela kakhulu kodwa nje kwakusakhanya kodwa sekuthanda ungathi sekufuna ukuba mnyama. Uthi ngafike ngehla uDlamini estopini ngenhlahla ifoni yakhe ingakacishi ngoba wayekhalela ukuthi izocisha. Wayesebhala esho ukuthi hayi sengehlile estopini. Yaphendula intombi yathi hayi ngicela nje ume lapho ngiyenza. Uthi uDlamini wami estopini yayisiyacisha ifoni yakhe kodwa isitholile intokazi ukuthi usesestopini. Uthi yacisha nje eselindile. Uthi wamacishe kwaphela 40 minutes or 40 to 50 minutes elokhu emile estopini. Kwaze wathi uthi naye wayeseshaya uvalo ukuthi hawu kungenzeka ngisuke eGoli ngize la kwaNongoma ngizele ubala phela lo muntu indlela engimtshene ngayo kufanele ngabe ngimfica la estopini. Ngifuna ulalele njalo icala nivula ingubo lingena. uDlamini ngoba ezela uswenkile wayegqoka isikipha sepringile nebrainwood waphatha nesibhamu sakhe asikho emthethweni isibhamu. Uphethe isibhamu esingekho emthethweni insizwa zasemsinga ke lezo. Umsinga, uMaphumulo, iCranscope neza kwaNongoma iyekeni leto insizwa zakithi. Ngoba hey alwaziwa usuku. Awukwazi ukuthi ungasuka eGoli uphathe isibhamu esingekho emthethweni uhamba ibanga elide bese uthemba ibhande lakho or ini. Mawukuthi nje uyile ukuyolwa lapho asikho isidingo sesibhamu ngoba ungangena enkingeni. Uthi uDlamini ke wamakela wayesethemba nje ukuthi hayi ngoba ngiphethe isibhamu hayi ophela indaba angayazi. Yabona ke umile estopini ulinda umuntu ongazi noma uzoqhamuka ngapha noma uzoqhamuka ngapha noma udezi lokhu uqalaza amakhono abantu abaqhamuka udezi lokhu uqalaza. Uthi uDlamini kwathi ngesikade ayisiqhamuka intokazi iqhamuka nje sikhanya isifoni hayi yafika yamthatha ke nalabo plastic ayebaphethe bahamba baguduza baqhela nje impela emgwaqeni. Akazi ke noma babebheke ngaphi kodwa nje wehla lapha ngaseBuxton. Bahamba baguduza impela nje bahamba indawo ende sebesukile emgwaqeni lo omkhulu ahle khona uDlamini ayibaze bafika kubuka lentokazi. Yafika yamfaka enhlakomuzi wangena endlini walala. Wangena endlini kwakuhle walala nayo intokazi le. Yasho intokazi ukuthi iyafisa ukuthi uDlamini engahambi. Kodwa manje ngeke kwazi ukuhlala la endlini ngoba le ndlu abalele kuyona ugogo wakhona uyangena. Ngeke engangeni. Uyangena eShanele njalo nje kuseni uvuka Chanel ugogo angeke kwenzeke iphutha futhi
ngeke lengane ithi izokhiya lendlu ivalele uDlamini khona. Bese ithi yacela ukuthi uma uDlamini efisa ukuthi bephinde bebe ndawonye entambama, cela ukuthi avuke ekseni agibele aye edolobheni, mhlawumbe afika wayindise edolobheni aphinde abuye. Ethi uDlamini hayi ayikho inkinga uzokwenza kanjalo. Ke bese phuma uDlamini ekseni ngabo 6 nje 5-6. Uthi uDlamini bese phuma. Kushuthi ngabo 6 uthi bese phuma uDlamini kumgqibelo kushuthi ngomhla ka 29 October. Uthi bese ngiphuma ngingena indlela bese ingikhombisa lengane ukuthi sambe lapha na njalo uzohamba kanje kanje. Hayi uthi uDlamini aphume nje enhla komuzi ajomba angena indlela ahambe. Uthi mayise ehamba endleleni la lokho enqamula phakathi kwemizi uthi wayesehlangana nazo izingane zesikole ezazi esikoleni shothi ifunda matric ngoba kwakumgqibelo lezi ezifunda ngama weekend. Uthi mayinqamula anqamule aze mayihlangana nalezi izingane bese ebuza ukuthi yazi iyiphi indlela enqamula iziyofika emgwaqeni ngemgwaqeni omkhulu ngifuna imoto ezedolobheni bese zithi ingane ayihamba khona la. Ahamba uDlamini bese zimlandela ngemuva izingane. Ahamba azafika emgwaqeni omkhulu. So mayifika emgwaqeni omkhulu ngenxa ukuthi indlela akayazi uDlamini. Nanokuthi le ndawo yabona uma ufika ebusuku endaweni ungayazi. Njobe emlapha nje akazi ukuthi imoto eziyakwaNongoma ziqhamuka ngapha ziya ngapha noma ziqhamuka ngapha ziya ngapha. Ikhona leyo nto uma ufika endaweni ebusuku noma mawusubona ekseni awungabusabona ukuthi kambe ngiqhamuke ngapha mina futhi imoto engizoyigibela iqhamuka ngapha ziyalini noma iqhamuka la ziyali. Uthi wathi samile nje uDlamini kanjalo isikhashana yazi ke na ukuthi mawufika endaweni uyawube nalawo mahloni nje. Kodwa wayesalinde abantu ayizobuza nakubona. Kodwa abantu ayizobuza kubona zingane lezi ayeshile ezazi kade zimlayela indlela. Kushuthi zayihamba ilindana lapha idlula ithathe ezinye kodwa wayeyibona izingane lezi ezazi esikoleni. Uthi bese ngithi awuthi ngilindele izingane ngizofike ngibuza kuzona ukuthi kambe moye edolobheni uma ngapi thatha imoto eziya ngaphi moye edolobheni kwaNongoma. Ame uDlamini alinde izingane. Mayisamile kanje ngikhuluma ngecala elimbula ingubo lingene. Uthi uDlamini mayisamile elokaneni ufaka ikepisi. Ufaka ikepisi lemhlophe wagqoka iskipa eside lesepringile no brainwood. So uqoke kahle nje uyabona kahle insizwa le yabo. Isibhamu sakho ayesifaka la. Mawunganakile wangekumbona. Uthi uDlamini ngathi ngimile nje kawathi emile kanje estopini. Kwase kudlula iveni yamaphoyisa athi shwi. Yathi mayidlula nje yasifika ibreaker lapha ya fast ya break yaze yabamba amasondo. Uthi ayisihlehla yahlehla iveni yamaphoyisa. Uthi kwathi akabaleke ngoba manje uphethe isibhamu. Uthi kwathi akabaleke kodwa manje wama kushuthi ayisebona amaphoyisa lo muntu. Ngoba phela noma ungabalekanga kodwa amaphoyisa akwazi ukubona ukuthi hayi ngathi unenkinga lo. Kodwa ukumedlula kwakhe hayi ngoba ayibona ukuthi unenkinga. Ukuthi unenkinga akubona eseza kuyena. Uthi yahlehla iveni uthi mayihlehla kwathi akabaleke noma kwathi akabaleke waba nalokho nje. Uthi wase yayisihlehla iveni yafika yaqondana naye kwasekwehla iphoyisa futhi bahamba ngedouble cab. Kune iveni nje eli double cab yamaphoyisa. Khona amaphoyisa ngaphambili khona ngemuva. Uthi bese kwehla nje iphoyisa elilodwa lize kuyena. Shuthi ngoba ehla nje liyakhuluma hey wendoda ungwapi uyapi. Uthi uDlamini bese ngithi hayi ngiyeNongoma. Uyabona ke mawusuke indawo mawusuka indawo ungesiyo wakhona awuyibizi nje ngabantu bakhona leyo ndawo. Mawusuke nje uthi uDlamini ngathi hayi ngiyeNongoma kanti thina sithi hayi ngiyakwaNongoma ngakithi kukwaNongoma akukhona eNongoma. Uthi lathi iphoyisa uyapi uthi wathi hayi ngiyeNongoma wayesekhomba uDlamini.
kanti uDlamini usekhomba ngapha ngakwahlabisa. Angithi uDlamini wayengakazi akaboni kahle la akaqhamuke ngakhona akasaboni itsheni uqhamuke ngapha. Wayesethi hayi ngiya eNongoma lathi iphoyisa manje mungwanongoma ngesikhathi likhuluma kanjalo iphoyisa lithi iphoyisa manje muya kwaNongoma pho wakhomba ngapha ulasela imbamba iphoyisa kaBaniyawazi amaphoyisa athe iphoyisa lithi likhuluma nayo libe likubamba libe likusesha uthi lathi malimbamba leli phoyisa lithi hawu manje muya kwaNongoma wakhomba ngapha pho kanti ngingabi kwaNongoma. Uthi uDlamini ngathi wathi sakhuluma washo ukuthi asiyakhuluma nalana amanye esemotweni athi hey yini kwenze njani kule ndoda eyatatazela nje mnumzane uyabona amaphoyisa akade avela kubuze wonke njengoba ufonja ambuza wonke afuna ukuthi wonke ufuna ukuthi amphendule. Uthi labele mbamba leli phoyisa labele imsesha lavele ladonsa isibhamu awulaselithi awuthi mayedonsa isibhamu ayavele ehlana la amanye ambamba uDlamini amfaka la ngemuva amfaka phakathi nendawo asethi iphi license yalesi sibhamu wakhomba ukuyale uDlamini wangakhuluma into eqondile. Kushuthi amaphoyisa avele abanobufakazi bonke bokuthi lo muntu lo ungathi khona ayazi kanti lamaphoyisa njengoba egijima nje awawodwa lapha ngase khona eBuxton kodwa mawuqhela nje nala kwakumkhona uDlamini ngoba akayazi uDlamini leya ndawo. Uthi uDlamini amthatha lamaphoyisa abesemfaka uZankosi ayesehamba naye athi hayi wendoda wena ungathi uwelo esikufunayo wena uqhamukaphi bese qala kuyachaza uDlamini ukuthi kahle la ngize entombini angiyazi le ndawo ngize entombini athi amaphoyisa manje awusho ngani lokho awusuboshiwe. Amthatha amaphoyisa ahamba naye umehamba naye azafika kwenye indawo kugcwele amanye amaphoyisa kodwa kuyabonakala ukuthi la ngazi ukuthi khona isigame kade sikhona kanti uDlamini bamsesidunjini khona isidumbu esasesithathiwe la kule ndawo afikela kuyona akayazi kahle ke kodwa ikhona lapha ya ngakoBuxton ngethi ngoba le ndawo akakwazi ukuthi kukuphi. Uthi uDlamini kabe sethatha nefoni yakhe amaphoyisa athatha isibhamu leso wafakwa ke uZankosi kwafikwa kule ndawo mayesekhuluma amaphoyisa ungathi kwakhona umuntu ayekade edutshuliwe lapho kodwa useyithathiwe ngathi wayidutshulwe ngayizolo ebusuku. Kodwa kushuthi le ndawo ngokulandela kahle udaba lwakhe mawusuka eBuxton uyangapha ngakomvulazi awuyi ngale kwahlabisa ngoba indlela asho ngayo uDlamini mase kuvela udaba kuyavela ukuthi lo muntu wayedutshuliwe wayekade edutshulwe ngayizolo so wedlula uDlamini ebusuku ungathi wasidlula lesi sidumbu sisekhona kodwa singakabonakala mase kuthethwe icala. So uthi uDlamini uma esefika naye lamaphoyisa endaweni yesigameko asekho isidumbu sesithathiwe kodwa kukhona amaphoyisa amabhunu uthi wakhishwa ke kulaba kwathatha isibhamu sakhe safakwa kuplastiki lo wamazibithi nefoni yakhe yafakwa la kulento le kulabo plastiki kwakhomba ukuthi uyaboshwa manje wathathwa wafakwa kule moto eyiprivate ehamba amaphoyisa ngamabhunu. Uthi ka ahamba naye lamaphoyisa ngamabhunu lilodwe elimnyama ahamba naye ashona kwaNongoma epolice station. Njobe ekhuluma nje la uDlamini ulokhu ezama ukuchaza uthi ke abuye ekhuluma isingisi lamabhunu akasizwa ke nesingisi akuzwayo ilokhu kwakukhulunywa leli phoyisa leli elomuntu omnyama kodwa nalo lalingekuningi lalikhuluma abantu abebekhuluma kakhulu amabhunu la. Uthi mabefika uDlamini epolice station kwaNongoma nakhona wabona ngoba kubhaliwe. Uthi mabefika epolice station kwaNongoma wahlala kancane khona asedlula naye lamabhunu akazi ukuthi yiphi epolice station ayikuyona isitoki sayifika afakwa kusona ngoba uthi nje bahamba naye bahamba naye bafike bamfaka kule police station
base bemquestiona lapha bembuza imibuzo ayothi wachaza ukuthi mina ngingwasemsinga ngisebenza eGoli ngisuke eGoli ngeza entombini kukhona ingxoxo yami nentombi khona lapha efonini ku WhatsApp na Facebook ikhona nenamba yentombi singayifonela ayikwasho ukuthi amaphoyisa awayingeni leyo ndaba kaDlamini ambuza nesibhamu wasichaza isibhamu uthi cha isibhamu wasithenga kuphi washo ukuthi wasithenga apha eGoli amthatha amaphoyisa aseyamshaya athi amaphoyisa hayi wena usazokhuluma uyadlala wena amshaya wazophuma izinyo lomhlathi amshaza phuma izinyo lomhlathi amfaka kwase kuthi intambama amfaka estoksini uthi wayengazange edle usuku lonke ngoba wasuka ekseni le entombini wayengazange edle usuku lonke kodwa futhi wayengalambile uthi makusekuseni wavuswa yiwo lamaphoyisa amthatha ahamba naye futhi aya kwenye indawo nje isigange akazi ke nani ukuthi wayekuphi so mangimchazela indawo eseduza noNongoma uLundi Friday uthi nje akazi nani ukuthi wayekuphi afika mshaka lamaphoyisa kuyisonto shala amaphoyisa athi akachaza ukuthi wazini ngalo yamuntu odutshulwe lapha ya lapha ngaseBuxton la abamthatha bamsakhona ayachaza uDlamini ukuthi akazi lutho wena uyachaza ukuthi usuka eGoli ubeze entombini kuthiwa wawuyibona iphi intombi yala kwaNongoma ungasemsingo usebenza eGoli uthi ngayibona kuFacebook kwathiwa uyadlala wathi udlala ngathi wena uthi amshama amaphoyisa abesemthatha sembuyisela kulesi stokisi lesi angasazi noma kuse Friday noma kuphi uthi ke afika amnikeza ukudla ke lapho alala kwathi ngomsombuluko ekseni ngesonto amthatha ayisemusa estokisini sase Vryheid wafika wabonana wafika ngena estokisini sase Vryheid wahlala ke nezinye iboshwa ke lapho wabona nani ukuthi kuse Vryheid wayesekwazi nokufonela ekhaya ngesonto ntambama kushuthi ngesonto ebusuku esehlezi nalezi boshwa kuzosabo umsombuluko uthi wasekwazi nokufonela ekhaya abatshela ukuthi hey nginenkinga la ngiboshiwe ngikwaNongoma kodwa ngiseVryheid kanje walichaza lokhu udaba inkinga ke manje akasakwazi ukufonela intombi yakhe le yase Buxton akakwazi ukuyifonela ngoba inamba akayazi ngekhanda inamba isefonini ifoni ithathwa amaphoyisa nesibhamu sakhe ifoni le akakwazi ukungena ngaku Facebook upopopo le foni akayifica la estoksini ayi uthi ahlale kuDlamini ekseni amthatha amaphoyisa ahambe naye kanti wayeseyovela enkantolo kwaNongoma uthi mayivela kwaNongoma enkantolo mayigibele ebhokisini wagibela nensizwa ezu6 waba ngoka7 yena uthi kulezi insizwa khona kwakuthiwa yikhansela yodwa akazi ukuthi kuyayikhansela kuphi kodwa eyakhona kwaNongoma akazi noma yayikhansela at the time oyayikade ikhansela kudala uthi akazi kodwa nje khona ikhansela kulezi insizwa ezu7 angazazi uthi kwathi makufika enkantolo kwakhulunywa kwathiwa babekwe amacala ukubulala ngoba uthi udriver lo lensizwe yayikade ishonile uthi wathi mayezwa la enkantolo kwathiwa udriver lensizwe ayike uDlamini uthi la enkantolo uyakhala ukhaliswa na ukuthi nakhe eboshwa ecala angalenzanga ingcono kube kuthiwa mhlambe uboshela isibhamu uthi uDlamini hayi wathezwa kwakuthiwa hayi Mr Dlamini sizokudedela ngefree bail kushuthi esetshela uTolika emva kokuthi kade kukhulunywa ngo-accuse number 1 number 2 number 3 uthi kwathi mase kufika kuyena kwathiwa hayi Mr Dlamini sizokudedela ngebail uma udingeke enkantolo amaphoyisa ezokuthinta ungahamba uzolandwa uma ukhona nje ukuthintayo la enkantolo bazokulanda bakuthi khona isidingo sokuthi ulandwe
ukuphuma nge-free bail. Uthi uDlamini waphuma wayelokho egqoke kanjalo ukuthi usengcolile phela azegeza nanokuthi wayekade eshanga amaphoyisa. Uthi ngaphuma enkantolo ngabuza edolobheni kwathwana uthi ngehla ngafika edolobheni kwaNongoma ngenhlahla kuwo lethu wakhe wawukhona. Uthi ngafika edolobheni uthi angisafunanga nokubuza nefoni nje ngoba manje necala lesibhama ngisazi ukuthi kuthiwani ngalo kwangasho lutho nje. Uthi ngafike kwaNongoma ngakhipha imali ngagibela ngathenga ukudla ngagibela ngaye eGoli ngahamba uthi wahamba edle taxini kwathi kushaya ngoba enkantolo uthi waphuma ngabo 11 kanje uthi kwathi kushaya u7 ntambama wayengena eGoli wayigibele yala kahlala khona. Uthi wabe ngakusasa wavuka washaya incwadi kadokotela emsebenzini waba umuntu obekade egula ngoba incwadi kadokotela isekhona. Uthi maye ifoni angithi akasenayo uthi wahlala iviki ifoni engenayo. Hayi uthi avela azama indlela ukuthi athole imali athenga ifoni. Maye ngena la ku Facebook ayithole ku Facebook wakhe mayese login ayithole inamba yentombi. Kodwa uyabona intombi simblockile ku Facebook. Hayi maye uthi uzama ku WhatsApp maye uthi uzama ukuyifone la isimblockile intombi simblocke kuzo zonke ilokhuza. Imblockhe kuzo zonke indawo. Kwathi noma esefona ngenye inamba eseceleni efolela le ntombi lo uthi inamba yangangena akazingena. Uthi wavelwa ishiya phansi kwalo ntombi ke manje wabona ukuthi ayikho ngoba uthi wayefuna ukuyitshela intombi ukuthi wehlelwe inasi sigameko kuze kube namhlanje akaza kodwa uthi uDlamini into eyahlala kuyena indlela abenza ngayo ucansi nentokazi ngesikhathi ekwaNongoma. Uthi uyayibe nomcabango noma uyayibe nomuzwa yebo uthi uyayibe nomuzwa sengathi le ntokazi wayimithisa ingakho ehlala ibuye emqondweni wakhe noma engalifisa usuku noma isigameko esamehlele ebhekwa Nongoma ngesikhathi esekwaNongoma esuka entombini kodwa uthi uyayahlala kube nomuzwa ukuthi le ntombi nengane yakhe. Yini ke into eyabophisa uDlamini kakhulu isibhamu nakuba indawo engayazi waba nalokho kuthuka kodwa into eyamenza ukuthi ethuke kwaba isibhamu. Ngihlale ngikhuluma ngosizi lo muntu ophatha isibhamu. Lokhu engikukhulumayo ngomfo kaDlamini ngolunye losizi lo muntu ophatha isibhamu njoba ngeke ngasho ukuthi insizwa zangithi ayihlukane nezibhamu. Mina ke ngiyangishumayela ivangeli lokuthi either sisemthethweni or asekho emthethweni. Umuntu ophatha isibhamu nje usuke eyilethela usizi ngezinye zeindaba esiyayisi share labantu lezi. Thank you.